Thanda ukubingelela abalandeli beshane sesichaza namuhla igama lami nguHlengiwe Sibonga Mbotho. Namhlanje nesifiso sokuthi ngike ngichaze ukuthi kusho ukuthini uthole ukuthi uphupha udutshulwa noma uphupha kunabantu abasuke bekujaha ngezibhamu. Lalela-ke, uma ngabe bayakujaha bayakufuna ngey'bhamu noma bakwakhela into ethize nje ekhombisayo ephusheni ukuthi wena bayakufuna ngenhlamvu noma bayakujaha ngazo iy'bhamu, ngiqonde nje ngisesibhamini kahle kahle. Ibikani leyo nto leyo? Isuke ibika izitha ezisuke y'funa ukwenza okubi kuwe. Kungaba ngobuthakathi, kungaba ngokuthi bafuna ukwenza ubuthakathi buhlanganise inoma yini bafowethu esuke izoshaya wena. Uyasazi-ke isibhamu, isibhamu inhlamvu yakhona isuke iphuma ngejubane isuke iza kuwena izoshaya wena. Lalela-ke, khona uzodlula-ke emhlabeni kusuke kukanjalo ngokwasempilweni. Kodwa ngokwasebusuku usuyayiphupha-ke usubona uyadutshulwa. Kubikwa ukuthi kunezinhlelo noma kunezinto abasuke kwenze ezenziwayo. Kunemithi, kunezilwane, kunayo yonke indlela abasuke benza ngayo ukuthi kuwe kungalungi. Azingalungi izinto kuwe futhi mawugule ungenani ulale phansi uze udlule emhlabeni kusuke kukanjalo. Yini ndaba-ke kushiwo njalo kuthiwa isibhamu uma uphupha udutshulwa kusuke kubika lokho. Lalela-ke chazela. Insimbi iyinto esuke iqinile noma ngizokuchazela kanjani? Iyinto eqinile engase siyifanise nokuthi ilukhuni noma inzima. Shukuthi lo muntu osuke enza into kuwena usuke efuna makube nzima mayi lento asuke eyenzile fanele kube into ezofika inzima inamandla phezu kwakho ungeke uze uyihlule kalula. Usuke inhloso yakhe isuke ilapho. Chaza nje sona. Kuzoba inhlamvu lena engaphakathi ekhipha umlilo usuke letha ulaka oluzofika nento kuwe ezoba nzima, insimbi le ezoba nzima kanye nempushana leyo phakathi ehambisana nani nokuthakwa kwezinto. Ngiqonde nje ukuchazela ngesibhamu uma usibona ephusheni. Nokuthakwa kwezinto ezithize ezizothi mazifika empilweni yakho noma makufika kuwe lobo buthakathi mase bakha ubuthi obuzobulala bani? Wena. Umlilo lo osukuhamba ulaka lolo ukuthi ukwenza lento ngokudinwa nangokuthi ufuna ukuthi makube kubi wonakale kube kubi emzimbeni wakho ugule ulale phansi udlule emhlabeni ngemithi eyinhlanganisela yokucikeka yokudinwa nolaka nokunyanya yonke into nje ihlanganise yonke leyo nto leyo uthi funa kube kubi kanjalo kuwena. Uyabona? Uma uphupha nje umuntu ekudubula, bokwazi ukuthi uthakelwe izinto ezingase zibe nobunzima, njengoba ngisho insimbi, nobunzima kuwe ukuze ukwazi ukuyilungisa le nto esuke isikwehlele empilweni yakho. Ngenhlanhla-ke imvamisa yalezi zinto eziningi zazo ngoba zisuke zihamba ngemimoya engalunganga. Ngoba kuke kwakhona ngisho ohlekayo othe nene uma ngithi khona ngisho umoya wobuthakathi wahleka wathi, hawu khona ngisho umoya wobuthakathi. Yebo, njengoba sekuthunywa izinto ekulaleni kwakho suke ethunywa ngomoya wezilwane ezingalunganga, uthunywa imoya yezipoki engalunganga-ke bakwethu. Ngaleyo ndlela kusuke kuwumoya wobuthakathi obusuke buqondiswe kuwena ukuthi mawenze njani wena, mawugule uthunyelwa izinto ezizokwazi ukuthi kube kubi kuwena ungaphili uhlukumezeke emoyeni wakho noma uhlukumezeke emzimbeni wakho nasempilweni yakho ugcine-ke usufa inhloso yabo isilapho ngenkulunkulu nangemoya abantu abangasekho nangonkulunkulu ngomoya wakhe nangey'ngilosi zakhe leyo moya emibi ike ihluleke-ke ugcine usutshengiswa ephusheni umthetho wakho wena umuntu owakhelwa uzungu lobuthakathwa nokuphonswa noma ingani ngemithi esuke izokwazi ukuthi ikubulaleke. Okwanamhlanje ngicela ukuma lapho ngoba bengiphendula lana ngoba bakhona abangibhalela ukuthi hawu uma uphupha isibhamu udutshulwa. Cha, kusuke kuyisitha lapho usukhonjiswa ukuthi uyathakathwa kakhulu ngemithi esuke ihlanganisiwe ehamba ngemimoya engabe kuthunyelwa izilwanyana-ke noma ngabe kuthunyelwa izinto zonke lezi ezingalungile ey'kwazi ukusuke y'fika kuwena usuyaphupha wena ubona umuntu ongamazi ekujaha ekujaha kusho ukuthi usuke ufunwa phansi phezulu-ke. Uma futhi kwesinye isikhathi ubona kanjalo kungagcina sekuwukuthi impela sebekufuna inqobo yakhona. Uma futhi uthole ukuthi sekukhona nabantu obaziyo kusho ukuthi basuke bekuhlelela-ke itulo lokuthi wena ube njani, udlule-ke emhlabeni. Ngaleyo ndlela ngicela ukuma lapho nisaleni kahle-ke bakwethu.